Mina ngingumntwana wamanzi, mina ngumntwana weyithunywa, mina ngumntwana weyingelosi. Mina ngembethwe zinzuza, mina ngambathwa zindlondlo ezinkulu, mina ngambathwa ngamakhosi amakhulu asemanzini. Mina nginedlozi lawa manzi, mina ngihamba nezindlondlo ezinkulu zasemanzini, mina ngihamba nezinkosazana nezinkosana zasemanzini, mina ngihamba nemfihlo yasemanzini, ngihamba nomoya ohlambulukile oyingcwele wasemanzini. Ingakho namhlanje ngithi akuphakame lo moya phezu kwempilo yami, kusukume lo moya ongivikelayo phezu kwempilo yami, kuthi noma ngikhala kusukume lo moya ungeduduze, kuthi noma ngihlaselwa kusukume lo moya ungelwele. Ogogo ababehamba nalomoya wasemanzini abasukume bengimbathe ngalomoya. Amakhehla awayehamba nalomoya wasemanzini awasukume angembathe. Amanono ahamba nalomoya wasemanzini awasukume angembathe. Idalwa namakhosi asemanzini awasukume angembathe. Umhlaba namhlanje wazi ngegama lami, wazi ngami namhlanje ukuthi ngumntwana wase